Ngicela ukunibingelela. Igama lami nguNjabulo ngowakaMakhanya. No, hayi, abanye bazosifica ngendlela, abanye bazosifica ngendlela. Kuyashiwo vele umfundisi ulindwa ngeculo. Ngicela ukuthatha leli thuba ukuba ngithule i-topic yethu esihlangene ngayo namhlanje. Siku part 6 la sikhuluma khona ngokuhlobana komuntu nemvelo. Sihamba nayo nje indaba yomuntu nemvelo ngoba inkulu, hayi, inkulu impela. So namhlanje sihanjelwe i-guest yethu esihlonipha kakhulu, ubaba ubhuti Muzi Duma, odume kakhulu ku-TikTok ngelika Vuka Africa TV, naku YouTube futhi nakhona uyatholakala as Vuka Africa TV, okuyena uzoba esicathulisa ngolwazi esidinga ukuthi silwazi ngendaba yethu nemvelo, ukuthi sihlobana kanjani nemvelo. Ngizocela ukuthatha leli thuba ukuba ngimamukele uMr Duma. Mr Duma, siyakwamukela baba, njani ba? Ngiyabingelela mhlonishwa, ngibingelele nakwi-meeting nabo bonke nje abahlanganyele nathi. Siyabonga ukuthi siphinde sihlangane futhi sizoqhubeka nokucathulisana. Sawuqhubeka nje sifundisane. Ngiyabonga kakhulu. Okay, no, siyabonga kakhulu, siyabonga kakhulu Mr Duma, siyabonga kakhulu. Mhlawumbe nje just ukuthi ngiveze imithetho yendlu. Lapha enzansi kunama icons awu4. Icon yokuqala, ngiyacabanga ukuthi sonke sithole right, ile yekhamera. Uma ukuthi mhlawumbe ikhamera yakhe ionekile, uma ufuna ukuyicisha, uswitcha yona lapho, uyipress, kumele ibe no dash. I-icon yosibili eye microphone, le engathi ilento yokusenda i-voice note efonini. Leyo icon leyo eye microphone. If ukhuluma, uyiswitcha on. If usuqedile ukukhuluma, uyiswitcha off. Kumele ukuthi ibe no dash ukuze singezokuzwa umsindo ongemumva kwi-background. And then i-icon yosithathu eyama emojis. Mhlawumbe let's say khona into efuna uku-express, so uyakwazi ukuthi usend ama emojis. And then i-icon yos4 inama dots awu3. If ufisa ukuphakamisa isandla noma kukhona into ekhulunywayo, uyakwazi ukuthi uclicke le icon bese uphakamisa isandla ukuze i-host izokwazi ukuthi ikubone. And ukuphakamisa, uphakamisa noma unini, noma ufisa ukubeka umbono, ubeka noma unini, kodwa kumele ukuthi uqale uphakamise isandla lesi esilapha kulama dots awu3, bese uyanikwa i-platform. And then kuyona le icon khona u-in call messages, khona i-icon ebhalwe ukuthi in call messages. Uyakwazi ukuthi utype uma ngukuthi mhlawumbe kunento ofuna ukuyitype, awukwazi ukuthi ukhulume. And then i-icon yokugcina ilento le eyokuthi uphume kwi-meeting. Namhlanje sihlangene ngayo ke indaba enkulu, ukuhlobana komuntu nemvelo. Siphendula yona imibuzo, si-add nokunye futhi esaku-add okuthinta umuntu nemvelo. Ngizocela ukuthi nje ngifunde umbuzo wokuqala, umbuzo owagcina ubuziwe. Kwabuzwa kwathiwa, thina as abantu, ingabe njengoba kwathiwa sizalane sande, le ndlela esenza ngayo ngabe indlela yethu yemvelo yini, noma mhlambe yayikhona indlela enye ethize yemvelo? So sifisa ukuthi sicacise wona umbuzo lokuthi indlela yethu yokuzalana ngabe iyona yini le esayinikwa umdali na? And then umbuzo wesibili, i-astral projection, ekumele ukuthi siwuphendule. Umbuzo wesithathu, noma ngizocela ukuthi ngiyibambile la for now, ungabe sengifunda wonke. Ngizocela ukuthi ngithathe leli thuba ukuba ngidlulise iy'ntambo noma ngihande over iy'ntambo kubaba uDuma. Baba Duma, siphinde sikwamukele baba. Ya, sesihlangene ngayo i-topic yethu namhlanje. Ngicela ukuthi ngibuyisele kuwena iy'ntambo, baba. Ngiyabonga mhlonishwa. Ngiyabonga mhlonishwa nokundlalela nje kamnandi kangaka, nokuveza ama topics okuyiwona esagcina sizoqhubeka nawo. Hey, yajulile lama topic, yabo nje lokuqala ethinta ukulokhuza ukufika kwethu la emhlabeni, ukuthi ngabe iyona yini indlela eyayibekwe umdali lena ukuthi sifike ngale ndlela esesifika ngayo emhlabeni. Ey, yazi mawuhlehla ngokomlando ufike uthola izinto ezimangalisayo, ngoba iqiniso nje akuyona, akuseyona le. Thina sasikade sinendlela yethu ngokwasendulo eyayihamba nenhlonipho phakathi. So indlela esekwenzeka ngakhona manje akusesiyo iqiniso nje kufanele silibeke sinimele akuseyona. Empeleni i-family structure yethu njena yashintsha kakhulu ngezinto eziningi futhi hhayi le yokufika emhlabeni kuphela. Yabo uma ngase utshena abantu ukuthi kunesikhathi esayesaba khona endulo la khona umuntu wesilisa eh wayenga wayengenzi njengoba esenza manje mayilokhuza mayifuna umakoti kodwa kwakade kwabantu besifazane okuyibona ababekwazi ukuyikhethela ukuthi iyiphi insizwa abayifunayo ufike ukuthole lokho ukuthi akuqalanga kunjena na nosiko lokungenwa futhi ufike ukuthole lokho ukuthi hayi kwakungeyona impoqo njengoba kwagcine sekunjalo manje uthole ukuthi sekuyimpoqo ukuthi hayi uzongenwa ubani kodwa kwakuneyindlela zakhona wayeyikhethela yena umuntu wesifazane ukuthi eh imuphi umuntu okuyena yena afisayo yena ukuthi azwane naye or angenwe wuye kuneyindlela zakhona okwakwenziwa ngazo kodwa zaziba nesisoka kwangabi njengale ndlela manje ukuthi umuntu uma ukuthi usefuna omunye mhlawumbe eh sekubukeka njengomuntu omubi kwakuba nendlela nje zesisoka njengale ndlela lena yomuntu ozolokhuza okuyena ozongena uma ukuthi mhlambe kufanele umakoti angene eh kwakubekwa induku kwakubekwa induku zazaziwa-ke induku ukuthi lezi ezaba lezi ezaba lezi ezaba lezi ezaba so umakoti wayehamba ayothatha induku le okuyiyona yena afisayo yena ukuthi kube uyena ozokwazi ukuthi engene kuyena ezokwazi ukuthi iqhubeke nosiko lokungena so kwangeyona impoqo ekuthenini eh akangenwe yilo Wayeyikhethela yena ukuthi imuphi okuyena afisayo yena ukumuzwa ngaphakathi. Eh amuzwa ngaphakathi ukuthi uyafisa ukuthi emngene. So indlela izinto ezahamba zahambe zashintsha ngakhona manje. Eh mase usubuka nokwaqala ey ufika ubone ukuthi hey izinto seyibheke phansi eziningi. Eh so bengifuna ukuqala nakukona futhi lokho ngoba nakukuhlonipheni eh kahle kahle ngokomlando wasendulo kwakuhlonishwa umuntu wesifazane. Hayi namhlanje sekuhlonipha amadoda kodwa umlando wangampela bekuhlonishwa umuntu wesifazane. Ubeyinto enkulu, ubengashawa, ubengabulawa ngangokuthi uma kuwukuthi kunezimpi uyazi ukuthi umuntu wesifazane uyena okwazi oyekwazi ukulamulela indoda. Wayemthatha imbeke ngemumva bese ethi ncamele ukuthi kubulawe mina kunokuthi kubulawe le ndoda. Ayejika amadoda ahambe engambulali umuntu ngoba ehloniphani umuntu wesifazane. Wayengashawa ngoba kwathiwa kuzodinwa uma unomkhubulwane. Wayinto enkulu umuntu wesifazane la eAfrika. Eh so nje ey izinto manje seziye ngokuguquka noma uyiveza sebevele bethuka abantu ukuthi hayi ngeke lento lena eh nisho ayikho. Eh nakhona ke la ekufikeni kwabantu ke nakhona kube into ekanjalo ke nakhona ukuthi indlela okuyiyona lokhu kwakuyeyethu iyagcina ifile seyi seyingasa qhubeki ngendlela yethu ngokufika kwabacindezeli. Kodwa-ke leyo-ke ibulawa abacindezeli leyo ukuthi kushintshe kulokhu indlela yokufika kwethu emhlabeni. Abacindezeli-ke abasibulele. Bengisahamba nje phambili ngisaveza ngokomlando wethu omdala kulokhuyana sesingena kukona-ke kulo kade kubuziwe. Eh sibulewa abacindezeli. Indlela abantu abafika ngayo emhlabeni eh, akuseyona. Khumbula ukuthi ukuze kuzoba khona umntwana la kuthina ngokomlando wasendulo kwakuba khona izalukwazi nasegcekeni futhi kwakuyizona ezazikade zimele lowo msebenzi loyo nabantu abathile ngisho njalo abakhethekile ukuthi bazomela lo msebenzi lo ngokwasegcekeni yonke into futhi yayihamba nani nokuthula nenhlonipho ngoba kwakwazi ukujula kwemvelo ukuthi imvelo inokuthula so nengane mayifika futhi kufanele ifike kephi kufanele ifikele ekuthuleni uyabo eh namhlanje uma ubhekisisa kahle eh izingane zifika kephi zifika ezibhedlela kodwa ngokomlando wethu wangampela kwakufanele ukuthi ingane ifikele ekuthuleni nakhona futhi kwakuba khona izalukwazi lezo Nakhona futhi ezayiqeqesheke ngendlela yokuyingcwelisa ngokwakamoya. Namhlanje ingane la ifika khona ezibhedlela usuke eyoyisebenzela ukuthi ubekade ephila kanjani kwakhe, ubekade enzani, omunye mhlawumbe uyayithakathela, uwunesi phela umsebenzi kuyena. Angani? Kanti thina lokho kwethu kwakuhamba ne-respect. Abenza lo msebenzi kwakufanele kube abantu abakhethekile bengcwelise. Nendlela futhi ingane okwakufanele ifike ngayo kwakufanele kube ifikele ekuthuleni. So uma ukhomperisha okudala no nokwamanje ufuka ukubona ukuthi silimele kangakanani. So ingakho kuya kuthole engathi ezinye zezinto ziyaye zihambe hambe bese uyabona ukuthi ayi ngeke. Uma ubhekisa izizukulwane esikhona manje nesidala kunomehluko akufani. Ingoba vele nangendlela ekufikwa ngayo emhlabeni ayifani. Njengoba sengishilo ukuthi yonke into yayiwukuthula namhlanje ubona ingxoko ingakho emhlabeni ingaka emhlabeni vele sifikela kwingxoko ezibhedlela laphaya kuyale nale kuyale nale ingane zithintwa umuntu osuke engahlambulukile ngendlela yakhona ngesintu angani uyabo so kahle kahle okusho ukuthi ingane mayifika ifike lapha emsindweni kodwa kwakufanele ifikele kephi ekuthuleni nomuntu futhi kwangasondeli nanoma ubani wayihlambuluka azingcwelise kodwa namhlanje ingane isithintwa inomuba ngangokuthi la ikhona ngokwesintu kwangafanele ukuthi kungene nanoma uba kodwa namhlanje emaklinikhi kuyayithintwe nombani kungena nombani kukhona bonke abantu abanemimoya abawukuthi nokuthi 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 yonke loyo nto leyo iyasilimaza thina ngokwakamoya so indlela yethu nale esesikuyona manje ayifani nhlobo so ingakho ngisho ukuthi cha indlela okuyiyona esifika ngayo emhlabeni akuyona ile e, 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 eyasendulo yiloko ebengifuna ukukuvesa ukuthi cha hayi ayifani njengoba seke sengichazile ukuthi yini enomehluko okwethu kwakuhamba nokuthula lokhu kwakade kuhamba nechaos So ngicabanga ukuthi uphendulekile obebuze lo mbuzo ukuthi indlela eh, eh ingane eseyifika ngayo la emhlabeni kusayiyona yini eh or imuphi umehluko between le yasendulo neyamanje cha akuseyona qiniso nje linjalo angifuni ukugxila kakhulu ngalolu daba ngoba lujulile yabo nje ubungibona ngiyazama ukusikelela eh ngishaya isoka lento lena ngikhaphezulu eh ngoba mangase kuthiwe siyajula ngampela siyajula ngampela nangendlela yokufika wayekade efika kanjani eh into ejulile engengikwazi ukungena kuzona eh angisheshe ngigqume nje ngibaleke emhlonishwa ngiyacela ukuthi eh mhlambe siqhubeke nomunye umbuzo ngingaze ngingene eh, la engafanele ngingene khona hey hayi siyabonga kakhulu siyabonga kakhulu baba hayi kucace kahle kucace kahle siyabonga kakhulu eh, yona ijulile indaba ngoba kuningi esekushintshile Ey kuningi kakhulu esekushintshile but kuyezwakala. Mhlawumbe angazi endlini before sidlule eh kumbuzo noma kwisihloko lesi ngabe ukhona one comment noma ukhona ofisa ukuphefumula eh ngosekukhulunyiwe. Kodwa ke ngabe ngiyasibona isandla. Oh nasi sivele nasi sivele. Okay okay okay. Yes yes sibingelele sakwamukela ma Mamosa sakwamukela ma. Eh sanibonani ninjani ekhaya? Hayi sa Ngicela ukubuza. Siyaphila. Ngicela ukubuza nje ubaba la umuzi wena Njabulo ukuthi hey ngaze ngafisa engathi mhlawumbe ngabe nami ngilwazi lwa ulithathaphi lo baba ulwazi lungaka. Nangangidlulisela lapho nje nkasami ngiyaxolisa uma ngabe ngiphume kancane kodwa nje ngiyafisa ukwazi ukuthi Ulwazi olungaka uluthathaphi esikhathini samanje ngoba phela ubuningi bethu asisazi lutho kodwa liyazwakala no into ayibekayo. Ngiyabonga. Okay okay. Hayi siyabonga siyabonga ma siyabonga ma. Eh Mr Duma nangu ma ebuza ukuthi ulwazi olungaka uluthathaphi? Hayi ukunaka nje izinto eh akukho kuthini. Siyayisinake nje izinto eh nakamoya futhi noma ufundiswa eh utshenwe izinto ubambe eh ukubamba nje lapha nalapha. Hayi hayi siyabonga kakhulu siyabonga kakhulu hayi hayi siyabonga futhi awu siyabonga nawe manazi izandla siyabonga no ukuthi nokukhulunywayo kuyawakha umqondo ngoba phela into uma ikhulunywa uyayizwa ukuthi hayi le iyayakha isense le iyona ngisho igazi liyakutshela no sabonga kakhulu ma eh sabonga kakhulu ngombuzo obuzile uyi compliment enhle futhi nekhombisayo ukuthi okutholayo lana eh kuyakuphilisa sabonga kakhulu no ayi babuduma shuthi mhlambe singadlulela kumbuzo wesibili lo okhuluma nge-astral projection kahle kahle iyini i-astral projection eh umbuzo wesibili loyo nawo owasala sangakwazi ukuthi siwuqedelele eh ngicela ukuthi ngithathe lelithuba ngibuyisele kuwena again intambo baba. Ah asibonge futhi hey wayithinta indaba astral projection yo yabona ke manje lena iyatrenda ko TikTok kunabelungu abayifundisayo phunywa kanjani emzimbeni ziningi izinto ezikhona eh, nge-astral projection ukuthi iyini abo abantu nje baningi nabaye bengithinte nami hawu manje mangifisa ukuphuma emzimbeni ngizophuma kanjani emzimbeni hey Nami-ke ngilokhuze ngizama ukuthi ngizama ukuchazela umuntu lapha nalapha ukuthi hayi bo ijulile lento ayinjengoba thina siyibona cause hey abantu abaningi abayiqondi i-astral projection ukuthi iyini nokuthi ijule kanjani nobungozi nje bayo ukuthi inobungozi obungakanani uma usuke uyenza uzozenzela wena kodwa ke ngizoqale ngiveze ubuhle kuqala bayo ngoba phela vele i-astral projection iwulwazi lokhokho nobabamkhulu bethu basendulo. Ngoba okhokho bethu basendulo bebengenawo ama-cellphone, bebesebenzisa yona kakhulu, isetshenziswe kakhulu i-astral projection. Kahle kahle imvelo masikhuluma ngokweqiniso. Ngithe ngizoqale ngiveze okuhle kodwa ngizoliveza uhlangothi olubi. Kwa ngizozame nje okwamanje ngiqale ngiveze okuhle ngayo nokuthi iyini isukaphi because abantu abaningi bayibona ngoba isivela ku TikTok. Eh, abayazi ukuthi into ebikade ivele ikhona lena futhi beyikhona kubantu abansundu. Khumbula ukuthi obabamkhulu bethu bebephiwe ihlo lakamoya okuthiwa i-third eye, yayivulekile i-third eye yabo. Bese sekuzoba-ke yilesi sithunywa ehlezi sikhuluma ngawo esiwumoya, ngoba phela siyaye sikusho ukuthi umuntu uwumoya, lo umzimba igobhozi leli. So umoya-ke mdala kade waphila usuphile ezindaweni eziningi njengoba ungibona nje mina akumina leni ngibonayo kodwa nibona umzimba wami mina kahle kahle ngumoya kahle kahle mina so le astral projection ke ibiyenza ukuthi obabamkhulu bethu bekwazi ukuthi becommunicate bebodwa bebekwazi futhi ukuthi bekwazi ukuphila nanoba yikephi khumbula ukuthi ngaphansi komhlaba kuyaphilwa kunemizi Khumbula ukuthi emkhathini kunemizi. Khumbula ukuthi saye sawuveza umlando ukuthi even nalana eh kunamanye ama dimension esinawo akhona. Kunenye impilo ewumoya. Eh so ile ile lo moya ke lena lesidalwa esiwumoya bebesebenzisa sona kakhulu. Okusho ukuthi okhokho bethu bona ngeastral projection bekade benza kanje. Umezwe ukuthi manje sengifuna ukuyovakasha ngaphansi komhlaba ubevele alale bese yaphuma emzimbeni. Bese sesibona ispirithi sakhe sesilapha ngaphansi komhlaba afika aphile. Uma kuwukuthi ufuna ukuyovakasha kwamanye amaplanethi, ubekwazi ukuthi alale siphume ispirithi sakhe ahambe ayophila lapho. Aphila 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 uma esefuna ukubuya futhi ubekwazi ukuthi aphinde ayibuyele futhi eh, esebenzisani esebenzisa lo mzimba wakhe wakamoya. So kahle kahle impilo yangampela umoya le umzimba wethu lo. So okhokho bethu bebekwazi ke lokho. Yingakho futhi bebekholelwa kakhulu emaphupheni. Bazi ukuthi ayikho into ebizwa ngokuthiwa yiphupho. Uma usuke ulele usuke uphila kwezinye indawo into osuke uyibona uyiphupha yenzeka ngampela loyo nto. So into kahle osuke uyiphupha kusuke kuyinto esuke yenzeka ngampela. Eh nalabantu abathakathayo futhi bayakwazi kuthenini bethwebula abantu ngezilwane uthole ukuthi umuntu uzophupha engeyedwa ebusuku mhlambe bebabili eh uma evuka avuke hayi sekukhona esekusola ukuthi awungeke bengikade ngilele ngingedwa kodwa why nginjena eh ngiyiphuphile lento ebusuku yenzeka kodwa bengayitsheni yenzeka ngampela kanti manje ubengayiphuphi ibiyenzeka ngampela so impilo yangampela yile yasebusuku yokulala iyona mpilo ereal abanye abantu bayakwazi kufike idalwa zibanikeze izinto ezithile ebusuku eh abanye bayakhishwa beye ngaphansi e, emanzini abuye umuntu eh, e, e, ebusuku izinto ziyenzeka nje eziningi ngoba iyona mpilo yangampela leyo so okhokho bethu ke yaqala bekwazi ukuthi bephume emzimbeni nanoma yinini Kwahamba kwahamba-ke then-ke la, la ngokusithela-ke lolo lwazi leyo ngenxa yokucolonizwa ngokusithela kwezinto zethu kodwa i-astral projection kwakuwulwazi lobabamkhulu bethu babephiwe yona babekwazi ukuphuma nanoba yinini behambe beye noma yikephi futhi noma belele futhi ebusuku bekade yenzeka i-astral projection so kahle kahle i-astral projection indala la kuthina imvelo ngokwethu inganyelwe ke nayo inganyelwe isidalwa isidalwa esingamele eh, indlovukazi futhi nayo leyo ndlovukazi leyo ibizwa ngokuthiwa eh, abanye idume kakhulu kwezinye indawo ngomama uAmo makhulunywa ngomama uAmo abanye bathi eh, umama uNolibali. Khumbula ukuthi leso sidalwa leso sifike sibe nonomkhubulwane onomhoyi o iyona ke lenkosazane engikhuluma ngayo ilena etholakala laphayana ekujuleni kolwandle enosimo eyisimo seselento lena sikantomfishi isimo sayo isaround eyinkanyezi eziwu7 leyo leyo ndlovukazi leyo iyona ke engamele iastral projection. Nakhumbula ukuthi la ndlovukazi futhi ingamele izinto eziwu2, ingamele yona iastral projection, iphinde futhi izongamela ukukhuza iphepho ngokwakamoya. Obaba mkhulu bethu nje uma kuwukuthi kwakade kunesiphepho bebememeza yona leya ndlovukazi, beshaya amakopi, beshaye negubhu, bebekwazi ukucontrola iweather obaba mkhulu bethu, isiphepho sihambe. Kade kunomoya nje omkhulu kuze isiphepho, bashaya amakopi, babememeza yona le ndlovukazi. Iwumkhuzi futhi wephepho ngokolwazi lethu lwasendulo. Ayigcini-ke lapho, iphinde futhi kube iyona esebenza kakhulu kwilento ye-astral projection, ngoba futhi leya nkosazane irepresenta ithunzi lokufa. Umuntu nje meshona edlule emhlabeni, iyona leya nkosazane engamele lokho. Ngokwasemkhathini-ke leya nkosazane isebenzisana nemimoya yomkhathi eqhamuka elangeni. Idume kakhulu, abanye baye bethi amajaji, idume nje ngelo moya leyo ngelento lena ngamagama ahlukahlukene, kodwa imoya lena yomkhathi leyo nkosazane isebenzisana nayo ke. Kwezinye indawo kuthiwa abahlangabezi. Kudume kakhulu ikakhulukazi ngobuNazaretha nje kukhulunywe ngabahlangabezi. Umuntu uma esezoshona abahlangabezi yeso yilezo idalwa ke lezo. Leya nkosazane ibambisene kakhulu ke nalezo idalwa lezo zomkhathi. Yebo, iyona ke engamele ithunzi lokufa, iyona eyayingamele kakhulu iastral projection, njengoba abantu babekwazi ukuphuma emzimbeni, bebekwazi ukuthi beconnecte ngokwemvelo nayo leya ndlovukazi. So bebekwazi ukuthi begadeke. Kahle kahle ngizama ukukuchaza, bekunemoya ebekiwe ekwazi ukuthi igade abantu kwi-astral projection. Akuyona into ozovela ulale manje uthi uyayenza wena, ngoba uzoyenza, okay fine, yenzeke, kodwa uba nenkinga yokuthi umoya wakhe awugadeki. Kanti uma kuwukuthi iyimvelo, uyakwazi ukuthi ugadeke, kuba nezwi elikhulumayo la emadlebeni akho likutshene ekuthenini phuma kanje, noma usuphumile futhi ilona elikubambayo likunyuse likuyise lapho or liyokubonisa lento ekufanele uyibone, or uyonikezwa leyo task leyo ekufanele ukuthi uyenze, ukuthi uzoyenza ukuthi manje ufundiswe leyo nto osuke ufundiswa yona. So inganyelwe, inemoya eyingamele. Yiloko ebengifuna ukukuveza, ukuthi akusiyona ukuthi uzovese edane nje uvele usuke uyenze unganganyelwe umoya, njengoba abantu sebefuna ukwenza manje. Baningi ke abantu asebeshonile bebulawa i-astral projection. Baningi abagula ngamakhanda futhi engibaziyo abaguliswa i-astral projection. Baningi futhi abanye engangibakhuza ngithi yeke ufuna ukwenza lento ngoba uzoba nenkinga, ayiyona umdlalo lento, idinga ekuthenini wenze njani, idinga ukuthi lento lena ugadeke, kungayenzi ngokufisa kwakho. Yebo ke iyenzeka, uyakwazi ukuthi uthathe lemculo yabo lena abayenzayo abathe emvelo, kodwa kunemculo nje yayo, i-frequency yayo, then bese beya baya meditate ke, then bayakwazi. Kuyenzeka futhi uyaphuma nje emzimbeni, lokhu izama lento ugcina uphuma emzimbeni, kodwa ingozi la ikhona awugadekile ngokwakamoya. Iyona ngozi ke lapha ikhona, okusho ukuthi uzovelelwa noma ngabe yini ngokwasemoyeni, and umzimba wakho futhi awuphephile, ngoba ngale nkathi usuke uphumile emzimbeni kunezinye imimoya ekwaziyo ukuthi isebenzise umzimba wakho ingene kuyona. So iningi labantu ke bashona kanjani? Bashona ngokuthi athole ukuthi umuntu uthi useyabuya, umzimba wakho ususetshenziswa yini, ususetshenziswa ezinye idalwa zobumnyama, uyabo. Uthole ukuthi kwagcina nje kuthiwa ubani washona kade elele, kanti ubenza lezi zinto zoma astral projection kakhulu, uyabo. So ingozi astral projection ayiyona ile ndlela thina esibuka ngakhona manje nesesichazelwa yona ku TikTok, nangale ndlela abantu asebenza ngayo ukuthi bayakwenza, bayaphuma, bayakwazi ukuphuma emzimbeni. Iyaga uyagadwa, inemimoya yakhona eyingamele ukuze uzokwazi ukuthi ungabi nezinkinga, ngoba if ukuthi awugadiwe ngeke uzulaste u7 years uyenza. Ngine-sure yalokho, awukwazi ukulasta 7 years. Akuyona into okufanele ukuthi uzenzele yona, ngoba if uzozenzela wena ngeke uzulaste kuyona, ngoba hamba hamba ube nenkinga, ngoba ibucayi kakhulu. Kufanele kube khona imoya ezokwazi ukuthi ikugade. So abantu beke bezwe ukuthi ukuphuma emzimbeni or wakwaphuma emzimbeni bese beyitshena ukuthi hayi into ongayica. Omunye uza kubuza ukuthi ngifuna ukuyokhuluma nabantu abangasekho, ngizoyenza kanjani astral projection? So hey, astral projection iyinto ejulile kakhulu, akuyona ilento esicabanga ukuthi iyona thina. Ucathi uzovela uyenze, uyagadwa, unikezwe leyo task, unganyelwe imoya ethile ukwazi ekuthenini uluseke kuyona. Yes, akuyona into ilala nam olala uvela uyenze. Kodwa ke kona obabamkhulu bethu babekwazi ekutheni kubona kuyenzeke. Kungani yayikwazi ukuthi yenzeke kalula kobabamkhulu bethu? Ngalezo zikhathi imoya yobumnyama yayingakabi iningi kanjena, and futhi okhokho bethu bebexhumene nemvelo, bebedla ukudla kwemvelo, bebe clean. Namhlanje into esidayisayo thina ukuze noma i-astral projection iye sizoyenza sisheshe sibe nenkinga, ingoba ukudla sesikudla akusekona ukudla kwemvelo, and futhi thina asisaconnectile nemvelo. Obabamkhulu bethu babeconnectile nemvelo, futhi obabamkhulu bethu babedla ukudla okuhealthy, futhi obabamkhulu bethu babeyimemeza idalwa okuyizona zona zeqiniso zase-Afrika ezazingamele zabagadi, babekholelwa kuzona, babeyiphila, zaziwusikompilo. So babeconnectile nemvelo kakhulu, yingakho-ke babekwazi ukugayideka. Kwakuyinsakavukela into astral projection ngoba babegadekile. So thina into efike yashayile ukuthi asisagadekile thina, imimoya okuyiyona yona ebekiwe isiyaqhela kuthina okufanele ngabe isigadile, ngenxani ngenxa ke yokudla esikudlayo nangempilo esesiphila nangokucolonizwa, ngoba konke lokho kwethu kwala eAfrika kwabizwa ngokuthiwa kwamademoni. Ingakho ke sesifike kule kulesikhathi la khona lezi zinto lezi noma kuyezethu ziyingozi. Iloko ebengifuna ukucacisa kakhulu, ngoba abantu bake bezwe nje ukuthi hayi vele kwakuwulwazi lethu, sesizoyenza kalula lento. Akusafani njengasendulo. Manje lento sekufanele yenze njani? Sekufanele ibe isiphiwo, uphiwe yona, ngoba uma ungaphiwanga yona uthi uzoyenza ngoba ukuthi yenzeka yayenziwa ubabamkhulu bethu basendulo, uzofika ugaxele kakhulu, ngoba ngeke uze ukwazi ekuthenini wena ugadeke ngokwasemoyeni, kanti kufanele ugadeke ngoba iningi imimoya ekhona nemzimba wakho usuke ungaphephile futhi. So kufanele umzimba wakho ugadeke nawe futhi ngokwakamoya kufanele ekuthenini ugadeke. Angazi noma mhlambe bakhona yini abangafisa ukubuza mayelana ne-astral projection. No, hayi, sabonga kakhulu, sabonga kakhulu, sabonga kakhulu Mr Duma. Ya, kubuke ngathi hayi azikho izandla eziphakamile. Mhlawumbe ngicela ukuthatha lethuba ukwamukela abasanda kungena. Mhlawumbe mewukuthi bahlushwa amakhamera, lapha enzansi khona i-icon engathi pink enekhamera, umane uclicke yona. Mhlawumbe if ukuthi mhlawumbe let's say ufuna ukuyicisha ikhamera njengabanye, le icon ewu number 1 nje, umane uclicke yona. Sabonga kakhulu. Ya, enye icon, I mean, mu ufuna ukukhuluma uclick i-icon yosibili, i-microphone. Uma ungakhulumi uyiclicka off, kumele ibe no dash. No, babuduma, ngiyacabanga ukuthi ku right. Singaqhubekela phambili komunye umbuzo. Angiyiboni izandla, angiyiboni izandla. No, hayi, bengisafuna ukuthola imibuzo nje mfowethu. Bengisafuna ukuthola umbuzo nje, ngisaqhubeka ngikaqedi mina. Hayi, hayi, kubukeka ngathi hayi kusathulekile babuduma. Hayi, mhlawumbe singagijima nayo, siqhubeke nayo le astral projection. Awakabi khona umbuzo. Bebengagcini ukwenza le lento ye-astral projection or ukuthi besebenzise kakhulu lokhu kwakamoya. Khumbula ukuthi ngake ngakuveza lokhu ukuthi kahle kahle njengoba sikhona lana kunezilwane ezikhona eziningi kakhulu esingakwazi thina ukuthi siyibone, esinazo, esiphila nazo lemhlabeni. Cishe abantu abakwazi ukubona lezo zilwane izingane ezincane, ziyakwazi ukuthi zona ziyibone lezo zilwane. Zihlukene ke igaba ezimbili lezo zilwane, kukhona ezinhle eziza ngobuhle, kukhona futhi nezimbi. Obabamkhulu bethu-ke lezi lwane lezi bebekade zona beyibona, okusho ukuthi isiphiwo sethu kwakufike kube yini? I-astral projection, ilento yokuphuma emzimbeni. Uma siphuma-ke le emzimbeni sisuke senza or sivakasha kule mpilo yethu yakamoya. So i-astral projection yayikade irepresenta impilo yakamoya, njengoba sake saveza ukuthi impilo kahle kahle iwumoya. So thina siqhamuka kephi? Siqhamuka emimoyeni. Yes, so i-astral projection yona yayikade irepresenta ke umoya. Ihlo leli elibizwa ngokuthiwa i-third eye yayikade irepresenta impilo leyilwane. Khumbula ukuthi siwuvezile umlando kulokho okudlula ukuthi abantu baqhamuka emanzini beyilwane. Umhlaba wabuswa abantu beyilwane beqhamuka kephi beqhamuka emanzini. Siwuchaze kakhulu lowo mlando. So lezo zilwane ke azikahambi ngoba umhlaba nje ugadiwe ugade ugadwe izidalwa ezihlukahlukene. Eh ngeke ngichaze kaningi ke ngoba abantu bazi ukuthi umhlaba ugadwe izingane zabelungu eh, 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 ezimhlophe ezinezimpiki ingelosi cha kulona iqiniso. Uma sikhuluma ngabagadi bomhlaba sikhuluma ngezidalwa or izilwane ezihlukahlukene. So njengoba silana emhlabeni kunezidalwa eziningi ezihlukahlukene ezingafani nathi eziyilwane. Ngehlo ke elibizwa ngokuthiwa i-third eye lona lakamoya Enye ye-gift futhi umuntu onsundu ayenayo kodwa yona yayikade irepresenta impilo le yelwane. Okhokho bethu bebekwazi ukubona izidalwa lezi ezingabonwa. Yilezi zidalwa esake sakhuluma ngazo ezibizwa ngama-aliens nezidalwa ezinye ezingabona, bebekwazi ukuthi bona obabamkhulu bethu eh beyibone lezo idalwa lezo. Ngiyebona isandla kukhona isiphakamayo. Ngiyacela ukuthi nje asale sengilinda ngiyigoqe nje mfowethu ngoba vele sengiyayigoqa bese ngiyasidedela. So injalo ke obabamkhulu bethu bebesebenzisa i-third eye ukuze bekwazi ukucommunicate nezidalwa eziyimimoya bekwazi ukuthi beyibone bona. Ubaba ke uTrado Mutha Ukhulumile kakhulu ngalowo mlando, ubekhuluma kakhulu ngezidalwa, uyichaze kakhulu. Eyi, kuwukuthi-ke abantu ngalezo zikhathi abamnakanga. Kodwa uyikhulume kakhulu ubaba uTrade Muthwa ngalowo mlando, ezisho iy'lwane ezazikhona, wayekhuluma ngemkhovu, wayekhuluma ngama-chitawuri, wayekhuluma ngomantindane, wayekhuluma ngama-aliens, ama-greys, wayekhuluma nga wayekhuluma ngey'dalwa ey'ningi ezihlukahlukene ezikhona la emhlabeni ngoba kasisodwa njengoba sikhona eh thina siyingane ke thina sayizolo siyintuthwane obabamkhulu bethu basendulo ibona eh esiqhamuka kubona nakhona kwangebona abantu kwakade kuyilwane kuyaye kuthiwe ke kodwa thina imimoya uma sikhuluma nje ngokuthiwa umuntu ungenwe yimimoya usuke engenwe lowo muntu kusuke kuyidalwa lezo ingafani nathi yebo kusuke kukhulunywa ngempilo la khona isayilwane ingakafiki le bantwini Eh ngicabanga ukuthi ke ngicela ukuthi ngivale la sengayidedela le mbuzo bese ngenzela ukuthi ngigoqe. Okay, no problem. Siyabonga kakhulu Mr Duma, siyabonga kakhulu. Yeah, isandla engisibonile esa Mr Gumede. Yes, Mr Gumede. The floor is yours baba. Ngiyabingelela kakhulu bantu benkosi. Bengithi ngizama ukungena ubabDuma engakadluli kakhulu kule ndawana la ekhuluma khona ngabantwana ukuthi abantwana kuphela aba abakwaziyo ukubona imfihlakalo yakamoya. Angazi noma ngifuna ukumchallenge yini noma ngifuna ukuphikisana naye yini kodwa ngicela ukubuza ukuthi ukholwa kangakanani babuduma ukuthi abantwana laba esibazalayo namhlanje ukuthi basenawo lowo moya lokho ngikuthatha ekuthenini njengoba udlula esihlokweni sabantwana indlela abazalwa ngayo abantwana namhlanje nendlela nendawo abafikela kuyona nokudla abakudlayo ukudla esibanikeza kona abantwana thina abazali banamhlanje lamathini laba obisi nani nani lokho sibanikeza kona nalezi lezinto e, e, abafunzwa zona awukholwa yini ukuthi kungenzeka nehlo labantwana baka bethu esibazalayo na nabo ihlo labo likamoya kungenzeka liphazamisekile Ngiyacela ukuthi kungazwakali sengathi ngiyakuphikisa babuduma kodwa ngiyabuza ukuthi ngeke yini kwenzeka ukuthi seliphazamisekile kwalona ihlo labantwana abavela bengenacala ngenxa yohlobo lokudla abathi bevela bebe bekudla compared to abantwana bakudala ababengakudli lolu hlobo lokudla. Ngicela ukuma lapho. Okay. No, siyabonga kakhulu Mr Gumede. No, hayi siyabonga kakhulu eh, Bab Gumede. No, kubalekile vele ukuthi ucomment ngendlela ofisa ucomment ngayo, ubuze ngendlela obuza ngayo, even nokuphikisa ngoba phela in the end inhloso ukuthi sikhulisane ngolwazi sonke. So ngicela uthathe izintambo ngiyibusele kuBab Duma. Eh Bab Duma, eh the floor is yours baba. Siyabonga umbuzo omuhle kakhulu lona yazi ngiyahleka ngoba sike sathi ukuyithinta nje elokhuzeni siyikhuluma egruphini indaba ebuzwa manje. Cha ilento mase kuthiwa sikhuluma iqiniso uma uzokhomperisha indlela iy'ngane zakuqala ezazikade zibukhali ngazo ngokubona izinto nezamanje kunomehluko kakhulu. Kunomehluko kakhulu. Yini edala lokho? So ngiyamvumela ubaba mesho ukuthi kungenzeka ukuthi ezikhona manje akusa ayisakwazi ukuthi zibambe njengalezi zakudala ngenxa yokudla ezikudlayo. Kodwa ke ngifuna ukuveza enye into okuyiyona ke abasilimaze ngawo kakhulu abelungu ukuthi yini singakafiki ekudleni. Ingane-ke ukuze kufike lapha abelungu basakhele ini? Basakhele lento yokuthi ingane uma isizaliwe yatholwa kufanele ihambe iyojovwa eklinikhi. Bayiqala nje zisuka incane kuthiwa iyagonywa, igonyelwa imigomo, ila beyibulala khona-ke i-third eye lapho. Iqala lapho ukuyibulala i-third eye yengane. Ngale nkathi beyifaka le mjovo lena beyijova bethi bayilapha kahle kahle basuke bengalaphi ngixolisa ukusho lokho bengithi ngiyifihlile lento angiyivezi kodwa sekuyangiphoqa ekutheni manje ngiyiveze hayi abasuke bengalaphi kahle kahle basuke bebulala ini bebulala ingane obabamkhulu bethu bebekwazi ingane ukusayiva ukusurvive bengakafika belungu even ungahamba uye inganeni zamarasta manje ayijovi kodwa ziyakwazi ekuthenini zenze njani ziphile kodwa le ukujova kuyisystem okwakwenzelwa kona vele ukuzobulala i-third eye yomuntu nokuzobulala amandla omuntu besabancane okusho ukuthi izingane thina sithunjwa zisancane anguchazeke umjovo ukuthi wenza kanjani umjovo ke ucishe ufane njenge njengephilisi uma usuwusebenzise kakhulu umzimba uyawungcolisa so ngale nkathi beyijova ingane basuke benzelani basuke benzelwe ukuthi umzimba wengane bangcolisa i-DNA kahle kahle njengoba ingane isingcola i-DNA yayo okusho ukuthi angeke izisakwazi ekuthenini i-connecte nomoya kakhulu ngeke isakwazi ukuconnecta nemvelo kakhulu so umjovo wawakhelwe ekuthenini uzobulala i-DNA yengane akuyona into enhle isystem esakhelwa yona belungu kodwa nakhona ke ezinye zezindlela abasibulali ngazo le ukubulala ingane zincane so ubaba ngiyamvumela kakhulu ingakho ngimfakazela sengilikhipha ke iqiniso ukuthi hayi vele eyikhona manje ngeke zize isafika ezinganeni zakudala ngoba vele bakubulala ufika belungu Hey hey sabonga kakhulu sabonga kakhulu sabonga kakhulu babuduma wayicacisa eyacaca ba Hey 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 angabe ngisangena kuyona kakhulu emjovo bengithi ngifuna ukungena hayi angabe ngisangena kuyona but hayi sabonga kakhulu sabonga kakhulu ngena mhlonishwa ngena hayi ngena mhlonishwa ukhululeke no hayi qinisile ngoba phela nami ngangihlezi ngikhala ukuthi yindaba kulokhu kuyingane zethu thina sibamnyama kumele ukuthi zilokhu ziyogoma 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 lokhu kugcizelelwa thina kodwa uma uthi uyabheka kwezinye iy'nhlanga azikunakile kakhulu lokho yabo but-ke ke hayi no kuyezwakala kuyezwakala babuduma kuyezwakala no hayi asiyibambi la ngibona ezinye izandla babuduma la ngizoqala ngomam Mamosa bese ngilandela ngomam Lindiwe ma the floor is yours ngibona isandla ma angazi noma ivulekile yini microphone nazo ke Oh, hey bubhuti wami ngiyanizwa, ngiyawuzwa lo mlomo ijulile le ndaba. Kodwa-ke kunento engicela ukuyiphawula la. Uma ngabe mhlambe nginephutha futhi nizobe bese niyangilungisa. Kodwa ubaba la uDumi uyakhuluma nobaba lapha phezulu bobabili bathi lezi ngane azisafani ingane zakudala. Yebo ngiyavuma. Ngiphinde futhi ngiphike. Kungani ngiphika na? Ukusekela le nkulumo engiyikhulumayo. Noma sebeyijovile le ngane, kuye kube nale ngane le ithi noma isijoviwe ngathi ihlula umjovo, ikhale ebusuku ibone into uma uma wengane ume ngey'nyawo. Uyibone ingane ukuthi izinye imizimba lo uyathuka ngathi kunento ethusayo eyibonayo noma ngabe beyihlabile esibhedlela. Ekuchaza ukuthi-ke ikhona lesi siphiwo esikhona noma bengayijova lengane kodwa ngomusa wabona nesiphiwo samathonga kubo or ngendlela azahleke ngakhona iyohlula lo mjovo ikhala ingane ngicela ukuthi ngehle um ningidlulise futhi uma ngabe kunephutha. Hayi, siyabonga kakhulu ma, siyabonga kakhulu. No, hayi, kuyenzeka vele lokho ngoba ngisho nakubadala nabo bakhona ukuthola ukuthi basenaso isiphiwo. Ungafunga ukuthi abantu bakudala bengakavaleki ilentuza iso lamoya. So kuyenzeka lokho nangokuqina kweziphiwo zabantu. No, no, ngiyakuzwa mina ma, ngikuzwa kahle impela. Liyatholakala ipoint. Siyabonga kakhulu ma. No, sesingadlulela kumbuzo wesi-4. Uthi kushuthi khona wa-comment-a ku-YouTube lapha emva kwe-class lethu la ngokudlule, ebuza indaba yokuthi njengoba kuthiwa savela emanzini, unokuthi asale somewhere because ubona ukuthi why pho singakwazi ukuphefumula emanzini if kuwukuthi savela emanzini. So ubefisa ukuthi athole incazelo lapho ukuze akwazi ukuthi ayikholwe kahle leyo ukuthi umuntu wavela emanzini. Mhlawumbe kutheni uphefumula babuduma lapho, mhlawumbe ukuze agculiseke umbukeli wethu waku-YouTube lapho. Ah, siyabonga, umbuzo omuhle kakhulu lona. Kodwa ke isobala nje lento, impilo yasemanzini nempilo yangaphandle impilo ezimbili ezingafani. Kunendlela zakhona nemoya yakhona okuyiyona yona esuke ikuvikela, njengoba noma sesila ngaphandle futhi kunendlela yakhona esikwazi ukuthola ngayo ukuphefumula. Bese sekuzoba futhi ngilinganise njengengane encane, ingane encane esibelethweni sama wayiqala emanzini, angithi? Kodwa isuke inendlela yokuphefumula ikuma wayo ideveloper, kodwa kusuke kunendlela yokuphefumula. Uma isiphumele ngaphandle futhi inenye indlela yokuphefumula. So kanjalo ke nasemanzini futhi kunezimfihlo zakhona abakwaziyo ekuthenini yenzeke bekwazi ukuthi usurvive ngakhona. Uma usuphumela ngaphandle futhi uphinde futhi uzongenela kwenye impilo, phinde kube khona nendlela yakhona futhi yokusurvive. So yonke indawo inendlela yakhona yokusurvive. Bengifuna ukumenzela nje ngento esobala ngelento lena ngomntwana mase esibelethweni, ngoba nokwakheka komntwana uqale amanzi esibelethweni, angithi? So kufanele ujuleke nawe ungasafuni ukukholwa inganekwane. Kufanele ubone okusho ukuthi okay, amanzi ayakwazi ukuthi adevelope umuntu. Angani igama elithi umenzi. Uma sikhuluma ngegama elithi amanzi, lisuselwa kumenzi. Then kwase kuba khona igama elithi amanzi, umenzi, okusho ukuthi amanzi ayakwazi ukudevelopa okungekho kube khona, aya-creator. Masiyithatha ngalolu limi lokuhamba, aya-creator, yes, awumenzi amanzi, angani uyabo? So yonke into iyisiqalo ekhona, ngisho abantu, yonke into iqala emanzini. Bengilinganisa nje ngalabantu laba komntwana mayisuke esesibelethweni, angani uyabo? Nalaphana ekuqaleni-ke futhi ngabantu bokuqala kwaba yisemtingi-ke, kunendlela yakhona abafika ngakhona uma bekhafulwa futhi amanzi, kunendlela yakhona njengoba siphila la emhlabeni. Nengane futhi njengoba uyibona iqala emanzini nayo, kunendlela yakhona yokuphefumula. So yonke into inendlela yakhona. Ngicabanga ukuthi uzophenduleka-ke uma engakholwa ukuthi abantu baqhamuka emanzini. Uma esafuna ukukholwa isitori sokuthi bakhiwa indoda yomlungu yabaphefumulela, okuyinganekwane yase-Europe. Hayi, icace bha, icace bha, icace bha, icace bha. No, hayi, hayi, ngiyakholwa ukuthi hayi izofika kahle, iyazwakala, iyazisho nje. Sabonga kakhulu, sabonga kakhulu babuduma. Ngiyacela mhlonishwa ukuthi nginabe ngalolu daba ngoba liyangithinta kakhulu, ukuthi why abelungu bakha lezi nganekwane lezi ukuthi besithumbe bezosicolonize ngazo. Bayazi vele abelungu ukuthi uma umuntu umfundisa into engekho nengakaze ize yenzeke, lowo muntu loyo usuke umbeke ebumnyameni. Yabona, ukwazi information engelona, ufihle information okuyiyona. Uma uhlele information engekho, engelona iqiniso, usuke uhlele ebumnyameni. Kahle kahle abelungu bebefuna ukuzosicolonize ukuze singeke sikwazi ukuxhumana nani nemvelaphi yethu nanezidalwa. Khumbula ukuthi inyoka eAfrika yayirepresent iwisdom. La bona bathini? Irepresentani? Irepresenta uSathane, ubudimoni, angani uyabo? Khumbula ukuthi futhi lana eAfrika owethu uNkulunkulu wayewumoya engabonwa, wayengadwetshwa. Yingakho obaba mkhulu bethu bebehloniphani abaprofethe, ngoba lo moya bebekholelwa ukuthi umbatha abaprofethe bese benzima ngaliso. Sihlale nabo abaprofethe ebembethwe yilo moya kamdali, ngoba yena usebenza emfihlakalweni, uwumoya, angani uyabo? So hayo ukuthi uNkulunkulu uyindoda yomlungu. So abelungu bona bathathe into yakamoya bayiconverta, bazocolonize ngayo abantu. Bafundisa abantu ukuthi indoda yomlungu uNkulunkulu uGod yaphefumulela abantu yabakha bakhuluma zonke lezi story yabuye yacashelwa uNkulunkulu yambheka uAdam noEva. Adam ukuphi na? Akuyena uNkulunkulu waseAfrika loyo. OwaseAfrika uNkulunkulu awukwazi ukumcashela, ucashela kanjani umoya? So ngizama ukuprovela umlaleli ukuthi cha, lesa story esinikezwe zona abelungu sithunjiwe ngaso, siyinganekwane, ngoba owethu umdali awukwazi ukuthi umcashele owase-Afrika, kodwa lo wabo indoda yomlungu uGod yabo, owethu umoya uyacashelwa. Bakhuluma zonke izinto ezazingelona iqiniso. Kahle kahle babezosithumba, bezosibeka ebumnyameni, ngoba bayazi vele ukuthi ukwazi into engekho okusho ukuthi ufana nomuntu oyisigqila othumbekile. So abelungu ke bebezela ukuzosithumba. Inkolo, Roman Dutch law, ibihamba nani? Ibihamba nenkolo ne-education, ihamba nesystem yabo yonke. So yonke into yomlungu ibizosithumba, njengoba kade sikhuluma nangengane ukuthi bayayijova ingane, sasingajova thina. Yonke into yabi ne-agenda yobumnyama, nenkolo-ke futhi ngokunjalo. Isitori sabe yiningi bazakhele zona zisuke zihamba ne-agenda yobumnyama engelona iqiniso for ukuthumba imiqondo yabantu. Siyabonga. Hey, hey, hayi, siyabonga, siyabonga. Yes babDuma, yes babDuma. Hayi, siyabonga, siyabonga. Hayi, izwakala kahle, izwakala kahle. Hayi, siyabonga kakhulu babDuma. Athi sibo ngibona isandla la as well, ngibona isandla la. BabNtombela, ngibona isandla sakho baba. The floor is yours baba. Oh, yes. Angibonge mntwababa. Hayi, ubaba uDuma, okunye ngathi uhlala enhliziyweni yami. Uyabona, uma eqalekisa le ndaba ukuthi ukuphila kwethu savela emanzini, kepha njengoba sesiphila impilo yangaphandle kwamanzi, sesiphila enye impilo lapho. Uyibeke kahle uma ibekisa ukuthi umntwana uma ekhandeka esiswini ukhandeka endaweni enamanzi, ngoba sesibona uma umuntu wesifazane esebeletha kuqale kuqhuma amanzi kuqala, bese bathi umntwana useseduzane. Enye into, uma singathi, angithi uma usewumntwana uyaphila esiswini, isisu sivalekile, kodwa once waphuma esiswini waba ngaphandle, uma ngathi usuyabuyisela futhi esiswini ngeke usaphila. Okusho ukuthi nathi-ke saphuma emanzini saphila impilo yangaphandle, ungathi usibuyisele emanzini ngeke sisaphila, ngoba sesinempilo yakuphi? Yangaphandle. Njengaye umntwana manje esephumile esiswini kade ephila, kodwa uma usuthi uyambuyisa futhi esiswini usengafa lo mntwana, ngeke saphila. Le nto lenike yenzeke babuduma lena, uthola ukuthi mina-ke ngiphuphe-ke ngingena emanzini, ekujuleni kwamanzi. Emcabangweni wami bese kufika ukuthi hawu, ngoba ngisemanzini ngizophefumula kanjani? Kodwa ngiyithole ngiphefumula ngiphakathi emanzini, ngiphefumula impela ngisho, hawu, nakho sengikwazi nami ukuphefumula emanzini. Mhlawumbe ngizama ukufakaza ukuthi mhlawumbe kungenzeka ukuba umuntu uyatshengisa ukuthi savela kuwona amanzi, ngoba noma nami ngisuke ngingazi ukuthi kwenziwa yini ngibone le nto le. Enye into lapha, ngazi mani, uyabona kunelinye ilanga lapha ngeke ngiphuphe umhlaba ubhubha. Ngelinye ilanga ngaphupha lapha nje ngibona kuvela amalanga abawu-three, hayi, abangaki, abawu-four amalanga evela emkhathini lamalanga. Kwase sengathi kunelinye ilanga elizophuma ekuphumeni kwelanga, njengoba bathiwa kuyasa kuyantweleza. Kwase kukhuluma izwi kimi lathi, uyabona lela langa elizophuma, wathi mangaphi seliphume kube sekubhubha umhlaba. Wathi njengoba libona kahle kuyasa kulo, sekuseduzane ukubhubha komhlaba, sekungangokusa kokusa ukuba umhlaba ubhubhe. Okunye kusho ukuthi ngiphupha ngibona kuyabhubha umhlaba, mhlawumbe amanzi asechitheka umhlaba wonke, umuntu uyagijima kodwa uvala kungabi nalo uvalo lokuthi nami ngiyabhubha, kodwa ngingxenye abantu abazobhubha, kodwa ngibe nesibindi sokuthi ngigijime ngijabulele ukuthi waze waba mkhulu uNkulunkulu. Manje yabona into enjengalezo, kokunye mina amaphupho ngeke ngabanaki ikakhulukazi, kodwa yabona amakhuluma inkulumo enjengalezi siyabuya isithombe ukuthi no, uNkulunkulu uyakhuluma nomuntu ngokwamoya, yize sisenyameni yethu sikholelwa into esenyameni kakhulukazi, kodwa kwamoya usibuye singaqondi kahle. Uma sezokuthola abantu abazokwazi ukucathulisa kahle ukuthi ngokwamoya kubuye kusebenzeke kanjani, futhi usenyameni kodwa kube khona izinto zikamoya futhi ezenzakalayo ongeke ukwazi ukuyibona uma usubuyele enyameni ngokuphelele waphaphama kuzona. Yilokho nje mfethu bekudama kukucizelela ukuthi ziyenzeka lezi zinto ey'njengalezi. Siyabonga kakhulu, siyabonga kakhulu bamntombela, siyabonga kakhulu ngokuchazelela okuhle nokufakaza as well endabeni le yamanzi. Siyabonga kakhulu baba, siyabonga kakhulu. Ya, kuyezwakala. Ya, ngizocela nje baba ungehlisele isandla ukuze ngibheke ukuthi ngabe sikhona yini esinye isiphakeme. Hayi, ngibona engathi ku-right so far. Baba Dumangazi, before ngidlulele komunye umbuzo, mhlawumbe kukhona ukuphefumula noma ngingadlulela nje kuwona ngijombele kuwona umbuzo. Mhlawumbe ngiyacabanga kuzobe ukugcina uma ngibuka ngibuka isikhathi. Ngicela ukuzwa ngawe nje baba Duma. Hhayi ubaba useqedile yabona njengoba eseyibeke ngale ndlela ayibeke ngakhona. Useqedile nempilo vele baba impilo yangampela ile esemoyeni hhayi la enyameni. Njengoba sengishilo ukuthi umuntu wangampela uwumoya. Lena igobhozi leli lakhe lomuntu kodwa umuntu umoya okusho ukuthi impilo yangampela isemoyeni. Lento ngizoyifanisa nani? Ngizoyifanisa njengesikhova. Isikhova kahle kahle emini siyalala ngithi isikhova. Then ebusuku sona siyavuka. Nathi futhi basikhohlisa abelungu mabesitshena ukuthi la masuke siphila kanjena sisuke silokhuzile sisuke siphile emhlabeni. Kahle kahle impilo yangampela original life ile yasebusuku ngoba umuntu akakwazi ukuqambela amasiphosiso. Uyakwazi ukumbona and ayikho into ongakwazi ukuyenza. Ungena emanzini wenza yonke into. And futhi umuntu akakwazi ukuqambela amasiphosiso ufike utshenwe ngaye. Ngisho noma kuthiwa ufuna ukwenza into embi uma unethongo eliphilayo uyathanyiswa ngayo. Okusho ukuthi impilo yangampela yile ewumoya. Le esikuyona impilo yokukhohliswa le yenyama. Kahle kahle ukulala kwethu ukuphila. Kodwa bese kuthi ukuphila kwethu njalo yilokhu esila masuke sivukile sisuke silele. Kodwa uma silele sisuke siphila ngoba umphefumulo wona awufi uphila yonke indawo. Yingakho-ke amaphupho kufanele uwagade. Okusho ukuthi lento yokuthiwa umuntu usukelele nje usuke into engasho lutho ayikho, umuntu akalali usuke ephila. Iyona mpilo yangampela futhi. Le esiphila le enyameni siyakwazi ukuthi sikhohliseke. Lesemoyeni awukwazi ukumkhohlisa umuntu ngempilo yasemoyeni. Okusho ukuthi impilo original yile yasemoyeni. Vele umuntu original ulo umoya, hayi lo inyama. Yingakho umuntu uma ebuye emakhazeni eseshonile uyake kukhulunywe naye engekhulunywa nomoya wakhe eseshonile. Kukhulunywa nobani? Kukhulunywa no-original womuntu ngoba umuntu umoya. Okusho ukuthi impilo yangampela original iwumoya ayiyona inyama. So uma ugade kakhulu izibonakaliso zakho wayilandela yonke into yakho iyohamba hamba ikhanye ngoba impilo iqala emoyeni ukuze iphumelele enyameni ngoba iyona mpilo yangampela le yasemoyeni. Umuntu uhlukene isigaba ezimbili. Hey, yes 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 yes. Hayi, siyabonga kakhulu baba Duma, siyabonga kakhulu, siyabonga kakhulu. Ya, mhlawumbe ngiyacabanga ukuthi ngabe ukuthi ukhona uphakamisile. Hayi akekho, hayi akekho. Okay, no, ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe seke ngafunda iphonto elilandelayo. Seke ngafunda iphonto elilandelayo. I-point elilandelayo likhuluma ngokuthi inkanyezi le ehlezi ihamba nenyanga iyini noma mhlampe isho ukuthini esingase mhlampe simbuleleke ngakho ngayo. Ngicela ukubuyisela kuwena nje iy'ntambo sesisalele u-19 minutes u-18 minutes njengamanje ususalele. Ya. Ah siyabonga sibheka ngenkanyezi lehlezi ibe seceleni kwenyanga ukuthi ngabe iyini leya nkanyezi leyana. Njengoba siye sikuveze kaningi ukuthi masikhuluma ngey'nkanyezi sikhuluma ngemimoya kuyaphilwa. Sesike sakuveza kaningi lokho. Leya nkanyezi leyana iyikhaya labaprofethi. Khumbula ukuthi lana e-Afrika sinesidalwa esibizwa ngonani, esibizwa ngomama unomthethokazi, okuyisidalwa semthetho. Imithetho inganyelwe indlovukazi. Abantu abaningi abakwazi lokho. Imithetho inganyelwe indlovukazi ngoba indlovukazi iyona eyanikezwa i-blueprint yomhlaba. Inikwa ubani? Inikwa umenzi wakho konke. Yayisisifumbathiswa indlovukazi. Njengoba umhlaba ukhona wakhiwe yini? Ukhavwe indlovukazi. Njengoba siyaye sisho ukuthi sikhulume ngesibhakabhaka ukuthi isibhakabhaka ke kukhulunywe ngendlovukazi ulento lena umama unomphethokazi. Uma wethu ke loyo isibhakabhaka. Yes, isona ke isibhakabhaka usuke usibona phezulu. Njengoba ubona sengathi kuhlaza kusuke kwamanzi konke laphayana. Kusuke sesiwuchaze kakhulu kodwa lo mlando, kodwa masuke sibuka phezulu kusuke kuwamanzi sonke. Yes, isibhakabhaka siyindlovukazi-ke, isona-ke okuyisona sona esaphathiswa izinto ey'ningi, kodwa sesiwuchazile lo mlando, sekuwukwenza nje just ukuthi khona bezobona abantu. So iyona-ke indlovukazi ephathisiwe izinto ey'ningi ey'thinta umhlaba. Even naleya nkanyezi ehamba nayo eceleni iyikhaya labaprofethe ukulungisa ini, ukulungisa umhlaba. Kodwa yonke into iqala kumenzi wakho konke bese iwelela kuyona endlovukazini. Ngoba thina lana e-Afrika, ngiyafisa ukuveza lokho, i-Afrika ayiyona i-fatherland, iyi-motherland. Izinto zethu zisuselwa emoyeni zokuphila lezi esizibonayo. I-family structure isuselwa emoyeni. Ama-twins asuselwa emoyeni, njengoba sinama-twins asuselwa emoyeni. Izinto eziningi zethu sizuselwa emoyeni. Njengoba ngokwesintu indlu yakababa or indlu kakhulu kubese sekuzoba indlu kakhokho, abanye bathi ugogo, ngeke kuhlukene indawo ngokubiza. Ayibizwa ngokhokho, kuthiwa indlu yakakhokho, ibizwa ngani? Ibizwa ngomama, kuthiwa indlu kagogo, ikagogo, bese kuthiwani ikakhulu. Ngokweqiniso ngokwethu thina umuzi or indlu usuke wenzani? Usuke ubizwa ngomuntu wesifazane. Nomhlaba ke futhi unjalo, leyo nto isuka ngokomhlaba, ngokwasemoyeni. Umhlaba unganyelwe umuntu wesifazane, umenzi wawumbathisa amandla umuntu wesifazane, okumama unomphethokazi okwakuyisibhakabhaka. So leya nkanyezi-ke leyana iyikhaya labaprofethi, yingakho kunesidalwa esibiza ngomama unomphethokazi. Leso sidalwa leso isona esuke simele imithetho, isidalwa umama unomthethokazi. Yes, khumbula ukuthi umama unomthethokazi ubuye futhi ayicane abomama unomkhubulwane, kusuke kusakhulunywa ngaye futhi makukhulunywa ngomama unomkhubulwane. Aphinde ayicane azoba umama unomhoyi, kusuke kuwuyena futhi. Izinto eziningi emhlabeni zinganyelwe yini? Zinganyelwe iyona leya ndlovukazi leyana. Njengoba sikhulume nangabantu futhi sachaza ukuthi kwenzeka kanjani. Amanzi awuma wethu la, ngisho njalo njengoba sesichazile ukuthi even esibelethweni kuqala ini, ingane iqala emanzini, amanzi awuma. Izinto eziningi zinganyelwe uma. So umhlaba lesikuwona i-motherland, not i-fatherland, ngoba ngokwesintu sethu thina indlu isuselwa kephi? Isuselwa ngokwe-universe. Ngokwe-universe nangokwendlu kwethu siye sibize umuzi ngomuntu wesifazane. Angazi noma iyazwakala lento engizama ukuyichaza, ngoba nale yama-twins futhi kunemimoya ehamba iyidabuli esebenzisanayo. Imiphi leyo moya na? Kunesidalwa ongakhulunywa lutho ngaso kakhulu esibizwa ngomama uDunga. Ngishilo ngathi indlovukazi yayicana yaba yini? Yayisiba unomkhubulwane, angithi yamela ezemvula. Ezemvula zimelwe yini? Umuntu wesifazane okuma unomkhubulwane. Le ndlovukazi ke ngikhuluma ngaye ngithi iyiwele lamama unomkhubulwane, ibizwa ngokuthiwa yona umama uDunga. Iyiphi leyo ndlovukazi? Amafu. Amafu a represent umuntu wesifazane, amafu. Yingakho ke ukuze kunethe imvula qalani kuqala amafu kuqala bese kunethe imvula. Ama twins ayahambisana. Yes. So lento yama twins isusela kwi universe. Yonke into yethu isusela kwi universe. Kunezidalwa ezihamba nga2 ezisebenzisanayo. Umama unomkhubulwane nomama uDunga. Yebo, masikhuluma ngomama uDunga sikhuluma ngamafu. Masikhuluma ngomama unomkhubulwane sikhuluma ngemvula. Ayikho imvula kahle kahle ke, ukuze kufike imvula qalani kube khona amafu, then bese kunetha imvula. Ama twins lawo. Akugcini lapho futhi, siphinde sizoba nendlovukazi le ngikhulume ngayo ngathi irepresenta izinto ezimbili nayo, ama storms. Okhokho bethu ababesha amakopi beyimemeza, ebizwa ngokuthiwa ubani? Abanye bathi umama uOya, kodwa siyayisithi thina le Africa umama unolibali. Nayo futhi ihlukene isigaba esimbili, iyodwa iyona lemele ithunzi lokufa, njengoba kade ngikhuluma ngawo ngichaza. Iphinde futhi izomela ini? Iphinde futhi izomela ukukhuza iphepho, njengoba okhokho bethu babekwazi ukushaya amakopi bekhuza iphepho, babememeza leyo ndlovukazi. Nayo futhi ihlukene isigaba ezimbili. Yonke into yethu isuselwa kini? Isuselwa kwimvelo. Ngiphinde ngichaze okunye futhi, njengoba kunomuntu wesifazane nomuntu wesilisa, nemvelo futhi sinomana nobabwethu. Angikuphinde lokho. Njengoba kukhona umuntu wesilisa ngokwenyama nomuntu wesifazane, nangokwemvelo futhi sinomuntu wesilisa sinomuntu wesifazane. NgesiNgisi bake bethi i-masculine ne-feminine energy, imimoya edonsayo emhlabeni iwu-two. Yingakho kuyaye kukhulunywe ngani? Kukhulunywe ngokushisa, kukhulunywa ngelanga bese kuthiwa siyinzalo yelanga ngoba ilanga kuthina ukushisa kurepresentani? Kurepresenta ini? Kurepresenta ubaba njengoba kuhlezi kuthiwa siyinzalo yelanga. Yes, ilanga liwubaba kuthina. Yangithi uyabo. Sona njengoba ubona ke la emhlabeni kunomuntu wesilisa nomuntu wesifazane. Okusho ukuthi ilanga li represent umoya womuntu wesilisa. Uyakubizwa ngokuthiwa i masculine energy. Then umuntu wesifazane urepresentwa yini? Urepresentwa yena ibhakabhaka, inyanga, amanzi. Kuyaye kubize ngokuthiwa yini? Kuyaye kubizwe ngokuthiwa i-feminine energy. Okusho ukuthi umhlaba udonsa ngama energy awu-2. Okusho ukuthi sinomana, sinobaba thina. Futhi umhlaba uhlukene igaba ezimbili. Ngiyacela ukuthi ngiphinde futhi ngichaze okokugcina ngci lokhu ngoba nako kubalulekile nako. Umhlaba uhlukene igaba ezimbili. Uhlangothi lakobaba lutholakalaphi lona? Uhlangothi lakobaba lutholakala emkhathini njengoba sikhuluma ngelanga. Bese kuzothi uhlangothi lakomama litholakala ngaphansi komhlaba. Uma sikhuluma ngalomhlaba ongaphansi ongaphansi komhlaba la sithi kuyaphilwa uhlangothi lwethu la komalume bese sekuzoba umkhathi eh ilanga uhlangothi lwethu la la kobaba. Yingakho ngiyaye ngiluleke njalo ngithi uma kuwukuthi izinto zakho zinongalungi sebenzisa kakhulu namanzi mixer. Khona omunye umuntu uthole ukuthi uyathandaza athi ngisabathe ngiyathandaza hayi akulungi. Ungathola ukuthi wena uphethwe kakhulu izidalwa zamanzi ngoba amakhosi asihlukene kabili. Sifike sibe namakhosani omkhathi njengoba sengishilo ngathi masikhuluma ngelanga elanga siphinde sizoba namakhosi amanzi yabo igaba ezimbili lezo ubaba nomama. Eh ngokokuphila ke kwethu la physical ke kwenzeka uthole ukuthi ingane eh ibiza isibongo sakababwayo iyocela ithandaziswa ithandaza kababwayo kanti ibiza isibongo esiwrong ibhilonga komalume nasemoyeni futhi kuyenzeka ukuthi izinto zakho zingakulungeli zingahambeli phambili ngoba uyathandaza usebenzisa kakhulu uhlangothi lonke kanti wena ngokwakamoya uphethwe ngaphansi komhlaba Ukuthandaza ke kuhlezi kuyinto enhle kodwa la komalume connectwa kanjani nohlangothi la komalume wokuthi ngelinye ilanga usuke umemeze idalwa zase-Afrika zonke uye emanzini bese umemeza idalwa zamanzi ufike uyigcwilise umzimba wonke uyigeze umzimba wonke ukhona ube umuntu oyiconnecta namanzi usuke uconnecta nezidalwa eziphila ngaphansi komhlaba ngoba la ngaphansi komhlaba kuyaphila kuphila idalwa lezo idalwa zirepresentwa yini zirepresentwa amanzi Umsamo wethu urepresentwa amanzi ongaphansi komhlaba. Lo phezulu umsamo wethu urepresentwa yilanga nezinkanyezi. Ukushisa kwelanga bese sekuzoba yinkanyezi uhlangothi lakobaba. So ngizama ukuveza ngokujulile ukuthi imvelo thina yonke into yethu isuselwa kephi? Isuselwa laphayana kwimvelo. Angazi noma mhlambe bayi understanda yini eh ababukeli ngizozama ukudedela ngizwe mabe nombuzo. Cha ngiyabonga kakhulu ngiyabonga nje ukuthi sikwazi ukuhlangana sibe ndawonye sikhulume lezi zinto ezijulile ezingakhulunywa. Ngiyacela siphinde sihlangane nangokuzayo futhi useyongithinta-ke umhlonishwa ukuthi iyiphi i-date eso eyogcina kuvunyelwene ngayo iphasile then-ke sizobe sesikwazi ukuthi nje siphinde futhi-ke sihlangane nibe nobusuku obuhle umdali ebe nani nezidalwa zonke zase-Afrika nabaprofethi bethu bonke besibheke bebe nathi. Ngiyabingelela kubalandeli nababukeli ku-YouTube. Ngiyacela ukuthi uma uqala ukufika kuleli page usubscribe, uklikhe ne-bell khona uzokwazi ukuthola wonke amavidiyo azalokhu engena sicushisana. Nabafisayo ukuba ingxenye yamaklasi Ngingacela ukuthi bethinte le namba lena ephayizayo la phezulu, inamba lena yamaklasi kumuntu ofuna ukujoyina amaklasi akwazi ukuthola uhlelo lamaklasi ukuthi lumi kanjani, nawe ukwazi ukufika ube ingxenye emaklasini. Siyake senze i-Google meeting, uyake nje u-WhatsApp-e then mase kuzoqalwa amaklasi bese sewuthunyelwa ilinki. I-link iyona-ke ikuthatha ikufake emaklasini. So kuyaye kusetshenzwe kakhulu ngelinki kodwa ofunayo ulwazi lamaklasi then angacushiseka kule namba lena ephayizayo phezulu. Bese sekuzoba-ke yilaba abasuke befuna ukukhuluma nami straight, inamba okuyiyona yona esebenzayo ilena ka-073 18 87 427. Uya-WhatsApp-a-ke kuyona, ushaya nje u-WhatsApp kuyona and then bese-ke sewubuza lokho ofuna ukukubuza ngikucushise, ikakhulukazi kubantu abaney'phiwo abangayi-understand-i. Uthole ukuthi lo muntu uhlezi ephupha amanzi, Uhlezi ephupha izinto ezi-strange engazi ukuthi kwenzakalani ngempilo yakhe ngoba abantu abaningi baba ney'phiwo zigcine sey'dlala abantu bengazi. Uthole ukuthi omunye uyahamba umuntu uyothwasa akufanele nanokuthi athwase akuyona yonke imimoya ethwaselwayo. Uthole ukuthi usezodlala abantu. Abantu abaney'nkinga nje ey'hlukahlukene ey'thinta ezakamoya bangangithinta kuyona le namba lena ephayizayo manje lapha phezulu. Nasebefuna ukuyi-align-a nemvelo ukuthi kuyi-align-wa kanjani nemvelo nokunye okuningi okuhlukahlukene bangacushiseka la kule namba. Siyake singakhokhisi-ke nkosi yami kodwa uyake usiphuzise lowo drink onawo, uma ungenawo futhi usuke ungenawo. Sikucushise ukwazi ukuthi nawe into zakho ziqaqeke empilweni, ukwazi ukuxhumana nemvelo, ukwazi ukuxhumana ney'dalwa. Siyabonga.